Angin. I-South Africa esiphila kuyona. Ayaya. Okay, ngize testing la. Kodwa uma ngifika esangweni lalapho engize khona, kwananta i-truck lama-security. I-truck lama-security. Kuhlela ama-Indiya laphana awethu. Lama-truck avame ukuthi uma ehleli kanje eceleni komgwaqo angabi namuntu phakathi, bavame nje ukuwashiya abeyodwa. Kodwa namhlanjena anabantu phakathi abawu-2. Nakho lapho engize khona u-City Logistics lo ikhampani abathe ngizothesta kuyona. Ya ngizwile ukuthi namhlanje mhla ka-30 March kune-March and March. Kodwa lokho akusho ukuthi angikuboni mina ukugada okungaka abakugadile. Angikuboni ngempela and njengoba ngisho le nto yabo mina angiyethembi. Yonke lento eyenzakalayo angiyethembi. Kodwa into kahle ehleliwe lana ukuthi ngizonqunywa. Ukuthi ngizonqunywa. Ilokho nje engikubonayo. Ilokho engikubonayo. Angiwuthembi ngempela lo msebenzi engibizele wona la. Kodwa-ke kuzobonakala. Kuzobonakala uNkulunkulu owaziyo, imvelo eyaziyo. Umvelo enqangi, amadlozi aziyo. Ngohlelo lwanamhlanje. Akekho omunye umuntu onelungelo lokuthatha impilo yomunye umuntu. Engamonanga lowo muntu, engamsukelanga lowo muntu. Ngokukhuluma nje phela iqiniso. No. Imvelo kumele ibonakalise la ukuthi yona iyimvelo. Akekho umuntu ongaphezu kwayo.